Gatsheni igagu lasophongolo uthi uGatsheni izingane zakwethu ngithi angiphumele obala nganazi iy'ndaba ezingamampumi azikho iy'moto ezalahleka ophongolo emcimbini wethu iGatsheni Maskandi Gatsheni Music Festival. Nasi ngithi iGatsheni Maskandi angaze ngiyithathe le ndaba. Gatsheni Music Festival 2025. Right. Before ngiqhubeke nepost yakhe uGatsheni igagu lasophongolo. Lento uGatsheni akhuluma ngayo ethi ibuya kwenye lamapage alapha ku Facebook ilolo. Ikanjena ke indaba. Ezivuthayo emaputolweni beyibhalwe kanje. Ubanje bokufika baseMalawi bentshontshe imoto ophongolo bayishintshe number plate onogada basophongolo iLaw Anti-Crime Force bagcine bekwazile ukubamba isigebengu ezimbili zaseMalawi ezebeyimoto. Babanjwe eSekhunda eMpumalanga Province imoto sebeyifake number plate yaseMozambique. Lena ngenye izimoto ezo5 ezibuye ngesikhathi kunomcimbi kamculo kaMaskandi uGatsheni. Kabana ngisho amaphepha emvume ukuba kuleli ngokusemthethweni. Baboshwe bavalelwa esitokisini ophongolo north of KZN. Labo nogada sekuyibo abasiza kodwa bancishwa ithuba lokuqapha umcimbi. Esho kanjalo ke ipost ezivutha eMaputoland. Yiyo ke lo Gatsheni akhuluma ngayo. Ingakho ngiqalile kanje ngalolu daba lolu ukuthi noGatsheni akuphikiswa ukuthi lezi ndaba zingamampunge. Okay, mayiqhubeka ipost kaGatsheni ithi ke lawa amanga aluhlaza cwe. Usho lesi siqeshini kade ngisifunda ngale. Siyazi ukuthi kukhona ikhampani sophongolo elokushini kade sisebenzisana naye kuleminyaka emibili eyedlule kodwa sengajabula ngesevisi yayo. Njengobona ogada babephuza utshwala ngesikhathi sokusebenza befake nabangani babo mahhala baphinde benyamalala ngesikhathi sokusebenza. Siyazi ukuthi bazama konke okusemandleni ukudicela phansi isithunzi somcimbi emva kokuthi kuqashwe onogada abanye kulonyaka. Sajabula kakhulu ngekhampani kade sisebenzisana nayo kamuva. Azikho izigameko ezimbi ezabiye. Konke kwahamba kahle emcimbini. Nalabo ababethunyiwe ukuthi bazongena ngenkani emcimbini basutha isibhaxo. Bagcina basho ukuthi bebethunywe yiyona le khampani engaqashwanga ukuzophazamisa umcimbi. Qhubela futhi uGatsheni ethi ezivuthayo emaputolweni sicela ihlolisise izindaba enizibikayo ngaphambi kokuzishicilela. Kubuhlungu ukubona abezindaba besetshenziswa ngalendlela ukufeza izifiso zabantu abavilapha ukuyofuna umsebenzi. Ubuya kanjalo uGatsheni lolo daba lolo esibongeke kuye uGatsheni ukuthi indaba ekanje uma ivela izodicela phansi izomosha umsebenzi omkhulu kangaka abawenzile na-event ehambe kahle njengoba nje ade esho uGatsheni ukuthi eminyakeni emibili edlule ade kade bona la bantu laba asebezomosha ke iphalishi bazothola inhlabathi ephalishini lezingane zikaGatsheni nasebenzisana nabo. Futhi lo mcimbi lo usunesasasa uyakhula kodwa ngokubona izinto ukuthi no ukuhlela akushintshi. Uma sebeshintsha abasakujabuleli lokho. Kujwayelekile ukuthi umuntu ahluleke ukuthi adelive alethe service okuyona yona. At the end of the day uma sekuthola umunye umuntu ozokwenza kangcono ebese kuba nenkinga. Thina singabantu sikujwayele ukuthi singazibuki ukuthi simosha kuphi ikubo lapho esingenzi khona kahle kodwa sifuna nokufoster izinto ngenkani noma isidingo singekho. Izinto ezinjengalezi ziyenzeka. Mningi imibhalo ekhona vele online. Ama-page anjengalawo ayathunyelwa iy'ndaba and kulula vele asebenziseke ngoba yini iy'ndawo ezinjengalezi ziyashesha ukudayisa, ziyashesha ukuhamba, ziyatrenda futhi and abantu bayayithanda iy'ndaba enje. Sibonge kuye uGatsheni ukuthi lokho asheshe akusukumele akucacise ukuthi lokho akulona iqiniso. Sithembe ukuthi ngokuzayo into enjengale izo-avoideka ukuthi kukhulumeke into eyiphutha ngabantu. Kunzima ukuverify iy'ndaba ke because abantu vele bekutshela izinto abantu bebhala. Ukuverifya ke is very difficult kodwa kwesinye isikhathi uyogcina usebenziseka sekusehlishwe iscore ngeplatform yakho. Sithembe ukuthi amanye ama-page azofunda ke into enjengale ukuthi ungagcina usebenziseka lapho ungafanele khona ngoba omunye umuntu enenkinga ngento ethize engahambanga kahle. Laba kumele abantu babo bebaqeqeshe ngendlela yona besebenze benze umsebenzi bedeliver iservice okuyiyona yona babezoyithola icontract okuqhubeka besebenza kodwa basaqhubeka khona lokho ke uGatsheni futhi ade kubalekela. Okusho ukuthi uGatsheni uthi isinqumo esihle nethimba lakhe ukuthi bethola abanye abantu abazofika benze umsebenzi okuyona wona. Bekuyilokho sizokufeza ke ngale
post kagatsheni nanokuthi ubekhuza ukuthi hayibo akusikhona lokho okukhulunywa la okuyiqiniso. Sibonge ithuba sodibana okuzayo. Sale kahle.